indawo lapho engakwazi ukuhlala khona kanje. Kulala ehotel, kulala emasimini. Kunzima la. So nina le-enjoya leyo nto leyo obhuti benu baba benu abayenzayo. Kwakunzima kakhulu. So siyanibongela madoda. Iqhubeka kanjalo-ke asayifuna iphinde lemva le yakuyenza. Angililodwa la. Ngoba ilapho ngomane okunembi khona izifo ziyanda. Ngihlala eMkhumbulo. Ingane yami yokuqala enginayo ngoba ngina 53 years nje ngishiya ngo10 years ingane yami bakwethu. Ubaba wazohamba emhlabeni angaze ngimfakele ecala kakhulu. Angaze ngimithise intombazane ngamithisa umkhwazo umngane wathi manje ukumithisa ngamthatha. Anginangane komunye umuntu okhona emhlabeni ngaphandle komngane. Ingane ngoba ngangisaba baba.